Sinibingelele sinamukele bantwana bekhehla umkhulu nogada lo. Sisaqhubeka nalo uhlelo lethu lokuvula umqondo kumuntu ukuzama ukuthi sibheke izinto ngeso elehlukile. Because bafowethu lezi zinto zisobala kodwa azifuni ukuthi uzicabange ngendlela abantu abazibuka ngayo. Funa ngathi inkolo ungathi ukuyibeka eceleni kancane inkolo so that uzokwazi uku-understand-a lezi zinto ngendlela ezijule ngayo, because inkolo isuke bese ikuvalela ebhokisini kube nzima ukucabanga ezinye izinto ngaphandle kwezinto oseke wazitshelwa esontweni. So la emhlabeni into oyenzayo ibuya back kuwena. Leyo nto kune-law ebizwa ngayo kuthiwa i-law of attraction, kuphinde kuzoba nento ekuthiwa i-karma. Siphinde sizothi thina kwaZulu okwenzayo uzenzela wena. What goes around comes around. Leyo nkulumo guys ayiqondile ukukhuluma ngokubi kuphela, iphinde i-consideration nokuhle, because okwenzayo whatever action izoba nama-consequences, because siphila kanjalo emhlabeni. Okwenzayo kuba nemthelela because i-movement yomuntu oyedwa i-create-a i-change ethile kuleyo environment, i-affect-a kulo muntu oseduze kwalowo muntu noma kumuntu okude nalowo muntu, indirect or direct, kudiphenda kwi-situation. But ngeke ingabi nayo i-effect because kunento ekuthiwa i-cause and effect, okuyinto esizobuye sikhulume ngayo. But ngifuna sibheke mina lo mthetho leyo abathi i-law of attraction noma i-karma, sibheke lento le ukuthi iyini kahle kahle ngani zakwethu. Isebenza kanjani, imsiza kanjani umuntu, because lezi zinto izinto ezayi-analyze-wa abantu ababejulile ngokusebenza komqondo womuntu nomoya wakhe ne-spirit sakhe, ukuthi kuyinto esebenza ngokujula nangokwemfihlakalo. So umhlaba wona basically into oyenzayo unjengesibuko sobuwena ngaphakathi. So izinto ozenzayo noma oziprojectayo zibuya back to wena. So le skill noma lo mthetho singawusebenzisa at our advantage kanjani na? Okwenzayo yenza sure ukuthi if ever kuya back kuzoba ne-positive impact empilweni yakho, kungabi ukuthi izinto ozenzayo mase zibuya back because zizo-backfire positive or negative, dependa ekuthenini i-energy oyifakile wena beyinjani. So ngani zakwethu, lento ibiza ekuthenini uqaphele kakhulu ey'ntweni oyicabangayo nezinto ozifisela abanye abantu nendlela o-engage ngayo nabantu, because indlela yokucabanga iyona esiqhatha nempilo. Umzimba lo ungayikhathazi kakhulu ngawo because ufana ne-vessel. So i-vessel ifanele ibe ne-operator osesimeni esi-right. Wena ufana no-operator walo mzimba lo oyi-vessel kuwena. So uma uzovumela wena izimo ezingaphandle kwempilo noma like ama-external factors a-direct-e indlela yakho, ngoba ungenayo lingathini le-ability yoku-control-a impilo yakho, because kufanele ukuthi uyi-control impilo yakho. Uma uzoyibeka ku-autopilot ingozi enkulu leyo. You have to be a master yale vessel, because le vessel iyakhiwe ngendlela e-right ukuthi ikwazi ukudetector, inama-senses, ine-intuition, iyakwazi ukudekhoda information, iyakwazi uku-transmitter information, iyakwazi uku-influencer the next person, okuyithuba elikhulu nama-abilities a-extraordinary uma uzowasebenzisa. Abantu bengayithathi lento as into esuke seyenzeka seyomlingo, but ngendlela isuke seyenzeka ngayo empilweni yakho uma usu-deep kuyona gcina sengathi imlingo, because izinto eziningi zimuva effortlessly, awudingi ukuthi uzofaka amandla ukuze izinto zinyakaze. Ezinye zisuka sewuzithola emva kokuba kade uzicabanga, i-power leyo yelokhuzane yale law, but igcina i-involve amanye ama-laws. But if ungastika kule, kuningi ongakuthola ukuthi make sure ukuthi i-energy oyidephozithayo izokunika positive impact on the next day noma on the future. Because ye-energy guys ibaluleke kakhulu, energy. So kunabantu aba-harvest energy kwabanye abantu, so awufuni ukuyithola ususesimeni la bantu bezokudraina khona i-energy. Wena ufanele ucontrol i-energy yakho, uyidephozithe la kufanele khona, uwazi la kumele khona u-invest i-energy yakho. Kungathi
uyihamba uyishutheka kubantu, uyayibona leyo nto leyo, uzama ukufitha in, akuyona leyo inhloso. Inhloso ukuthi ube present and okuningi aba-resonate nawe bazosondela kuwena, abantu abahambisana nawe bazosondela kuwena. Umuntu uma engakufuni akakufuni, leyo nto is none of your concern because wena yiba lo muntu ofanele ube uyena, as long as you stay on uphathi, ulandele izinto zakho cause ekugcineni kwakho konke uwena owazi iqiniso. Uma uzozibhithriya wena ngenhloso yokuthi u-accommodate umuntu oseceleni kwakho, yingozi enkulu leyo. Even if ngabe uyamthanda kangakanani kodwa akufanele uzicompromise wena noma ucompromise ikusasa lakho. Leyo nto leyo iyokulimaza and kubuhlungu ukuzigxeka wena, ukuzisola nje kahle kahle kubuhlungu kakhulu. So ukuprevent-a leyo nto leyo, yenza sure ukuthi uma ucabanga ahead than izinto noma i-situation osuke ukuyona, awu-react, uyaresponda kwi-situation, ungabi emotional. Zama ukuba detached kuma-emotions kakhulu. Ama-emotions akhona for ukukugayida nokuprotecta your ego and your physical self. So wena uma uzodidiswa yila ma-emotions bese uyasangana wenza izinto okungezona, leyo nto izokulimaza kakhulu empilweni. Asikakhulumi ngokusebenza komuthi, sisakhuluma ngokusebenza komqondo wakho, i-power ekuwona umqondo wakho, because umqondo wakho uma uzowutshanela ujimise, u-exercise umqondo wakho, ukwazi ukusabalala, like utune into God mode, because ngizothi i-God mode because i-level enzima kakhulu ekwazi ukuhlukanisa iqiniso namanga, uya-understand leyo nto leyo. Ukuthi usufike kuleyo level yokucabanga, it doesn't mean ukuthi mhlawumbe usuwunkulunkulu ezweni noma mhlawumbe usukwazi ukulawula abantu nani nani, no. Yinto yokuthi la unavigate impilo, umanuve without i-pressure. It's not like kuzoba nemlingo, lezi zinto zo-Harry Potter and stuff, but impilo izoba more at ease ey'ntweni ey'ningi, uzokwazi nokucabanga ngokuthula cause abantu abaningi bane-stress esingenasidingo, babhizi badwele kwi-past, which is something esiyadlula and angeke ize iphinde yenzeke ngale ndlela eyenzeke ngayo. Into ebaluleke kakhulu uku-appreciate the next moment noma the present moment kahle kahle, because the next moment will always be present, okuyinto e-tricky. Kufanele abantu bazame uku-exercise imiqondo yabo, bayilule understanding lezi zinto eziyimfihlo, because kunabantu abayikhulumayo le information abadala abakade bajula, even nabantu bezizwe bayi-understand-a le nto le. Kulula mase beyichaza nabo ekubeni bebekhohlisiwe, because khona abanye bebekhohlisiwe. Abantu ababhenefitha kule system, abantu abavele be-in power ngokwemali, baphethe izwe balawula. So kunalawo ma-individuals agcine esaphresseka njengathi njengendlu emnyama sasaphresseka through ukuthi sithathe le information ebalulekile. So sebebuya nayo le information abantu, thina we must pay attention. Leyo information ibaluleke kakhulu in such a way that ikunikeza i-understanding nge-surrounding yakho, even ngokuthi i-consciousness i-operate kanjani, bayintshontsha kanjani i-energy yakho noma mislead-a kanjani ukuthi impilo yakho ilokhu ihlezi ikwi-loop and ulokhu kule state sokuhlupheka ngani zakwethu, okuyinto umuntu angayidalelwanga. Vumela uNkulunkulu abe yingxenye yokuphila kwakho. Uma ngithi vumela uNkulunkulu abe yingxenye yokuphila kwakho, angikhulumi ngenkolo mina, ngikhuluma ngomdalo wakho, ngikhuluma ngongaphezu kwakho konke, odale konke okusezweni, okubonakalayo nokungabonakali. Asazi noma umuntu noma yini, kodwa ukhona lowo moya, ukhona lowo muzwa ngaphakathi kuwo wonke umuntu ukuthi ukhona lowo moya lo. So uma uzolokhu upha amagama noma uphi iy'bongo kuzokunikeza inkinga cause uzo-contradict-a. Wonke umuntu unesibongo sakhe noma unegama lakhe aliphe lolu hlobo lomoya, bese nibanga into engekho, nikhuluma ngento eyodwa nonke. So yenza sure ukuthi awuzitholi usu-contradict-a lezi zinto bese uzithola ulahleka la ezweni, because ayikho enye indawo onga-exercise kuyo le power okudlula la. Le power uyinikezwe ukuthi uzoyi-exercise la ngendlela ethile, u-understand iy'mfihlo zokuphila ney'mfihlo zokuba uwena njengomuntu ophila phansi komthunzilanga. Usiko lusuke selingena nalapho ekukusharpenisheni, ekulolongeni, ekuthenini izinto ziqonde. Angifuni ukuya deep osikweni njengamanje, mina ngifuna u-understand u-basic, u-foundation kahle kahle ukuthi umuntu uyini kahle kahle. Umuntu uyi-power kusuka ekuqaleni kubhozo kuya phezulu khwakhayini, uyi-power e-absolute enganyakaziseki. It's just that u-operator we-vessel ukhohliwe imephu, ukhohliwe i-direction, akwazi operate i-vessel. Operator umqondo wakho, operate umzimba wakho,
ungavumeli umzimba wakho ube wenze lento oyenzayo le yokukuhlukumeza le, because uyayihlukumeza most of the time. Awufuni ukuvumela ukujabula, uvumela impilo yenzeke kuwena ngendlela efanele, ubuhlezi emaplanini akho. Into oyenzayo ulalela abantu ukuthi bathini, bakujaja bathini, uthini umuntu ngezenzo zakho. Ama-actions akho kanti awani vele, awuzenzeli wena, wenzela omunye umuntu oseceleni ukuthi akunothise, which is something dangerous, because one day akeze bikho umuntu ozokuvalidate ey'ntweni ozenzayo, noma abantu bazokujikela ngalezi zinto wena ukuthi abakuvalidate ngazo, then kuzoba njani lapho? Uzozijikela wena nawe futhi usuthatha intambo uyayihenga, which is something ebikude kakhulu nempilo yakho. So bafowethu, angisho ukuthi ngihlakaniphe kakhulu, but ngiyafisa ukuthi abantu bayibheke lento le, because ingezinye zezinto ezivula umqondo kumuntu singakafiki emthini. Ngiyakubona kwemithi guys, imithi siyayisebenzisa because sesiyi-understand. Wena uzoba nenkinga uthola awazi noma wenza into eyisono noma uNkulunkulu, uyaduma wazi, which is something abantu abastakhe kuyona, awazi. Lezi zinto lezi zingaphansi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyisigaba esiphezulu kakhulu, awukwazi ukumqhathanisa ney'hlahla. Iy'hlahla zingaphansi kwakhe, zingabantwana kuyena njengoba nathi singabantwana kuyena. So awukwazi ukuzothi ukusebenza kwesihlahla kuphazamisa amandla kaMvelinqangi noma umdali wezulu nomhlaba nomdali wakho konke okukhona. Le source lena ukuthi kuyayiphazamisa kanjani, because njengoba uthatha isihlahla usihlanganisa nesinye uzisebenzisa emzimbeni wakho, uyamanipulate noma mhlambe create i-connection ethile, u-engage iy'hlahla ngandlela thize, uya-interact-a ne-nature to get what you want. Angeke ube nalo ibhentshi or umbhede or i-furniture without ukuthi udestroye le sihlahla lesi and forge lento, uyibaze, ucraft lento oyifunayo iphume. It's not like you are being cruel or umuntu omubi, it's just the way yempilo noma indlela yala emhlabeni. You need to destroy something to build up something. So for you ukuthi ube umuntu ongcono kufanele ubulale lo muntu owuyena, uvulele lo muntu omusha. Yileyo nto kuye kuthiwa ukuzalwa kabusha. Akushiwo ukuthi sekufanele manje uhambe ubheka izono, nigcina nihambe nibheka izono, nisabe izono, nibheka amadimoni, which is something eseceleni kakhulu, because amadimoni basically ile micabango yakho emibi, lezi zenzo zakho ezimbi, lama-action amabi, imimoya le emibi. So yinto ongadingeki ukuthi uzolokhu uhamba uyicinga, yabo, lokhu uhamba uyi-stressa ngayo, because wena uyazazi ukuthi ulandela ukukhanya, ulandela ukuphila. Uma ulandela ukukhanya, ulandela ukuphila, ulandela iy'ngeleso zokukhanya, iy'ngeleso zoyiqiniso. Ngikhuluma ngale mizwa yakho yobungcwele, le mizwa yakho ekwenza ujabule, le mizwa yakho ejabulisa umuntu oseduze kwakho, imizwa ehlambulukile. Lento eyisimple ngane zakwethu esingayibheki ngenkolo, siyibheka nje ngokuyiqinisela imsulwa, because into ebalulekile yileyo ukuze si-understand-e. Siye kuyidukisa, singavumeli futhi abantu besidukise. Siyalekelelana ngokukamoya, yebo, ngokuthi khona abangcono abasey'gabeni eziphakeme kunabanye. Hhayi ngibona kuwukuthi mhlawumbe bangcono, but sebevulelekile kwamanye amathuba ngokwesimo, ngokukhula ngokomoya, because lento le ayigcini ngokuba inyama. So uma uzogcina ngokuba inyama uyalimala ezweni, unga-connect esigabeni esiphezulu. Into ebalulekile ukuconnect-a kulezi y'gaba ezingaphezulu kwesigaba sesithathu, ngoba isigaba sesithathu lesi esikusona kwi-third dimension. So isigaba sesithathu akusona sigaba esikhona kuphela, kukhona ezinye iy'gaba. Ngikhuluma ngesigaba esilandelayo, isigaba sika-4 kwi-fourth dimension, la sesithinta khona isikhathi nezinye izinto, ama-thoughts the unseen. We-understand lapho sokungena khona nale moya, imicabango, amadimoni la siwathola khona. Then kunezigaba ezingaphezulu kwalezo zigaba. So abantu abazami ukufuna ulwazi, ngane zakwethu. Lezi y'gaba zikuwena phakathi emzimbeni, ekucabangeni kwakho, ukuhlangana kwakho nomzimba nomoya wakho. Khipha le combination okuyizigaba eziphezulu okwazi ukufika kuzona ngokomqondo. It's not like zi-physical. Ama-chambers athile acashile emqondweni wakho uma uvula iso likamoya. Iso likamoya abantu bengalithathi njengento e-demonic or something. It's just i-science, i-life science, la kukhulunywa khona engathi ukuthi nakho angisenza ngale stream or i-biology or something, but la sikhuluma khona ngomuntu uqobo lwakhe, sihlaziya umuntu. Uya-understand-a le nto leyo. Uma ungazazi uzoduka,
bazokudukisa futhi nabantu, uzophuthelwa izinto ezibalulekile empilweni yakho, ulibele abantu. Angisho ukuthi abantu bazonde, but stay alert, understand, ube aware ukuthi ubani osondela eduze kwakho, ufiltharishe and ungavumeli noma ubani esondele empilweni yakho. Ube nama-deadlines la usetha khona, no ubani akadluli la, kanje ubani uyadlula la, but kunezinto ofanele uzigcine kuwena. U-operate i-vessel among amanye ama-vessel and kune-competition i-hidden le competition angekho ongayivuma, but ikhona le competition ye-dominance. So you need to be smart on this one. I-chess le ngane zawethu. Umuthi ukhona umuthi, but awenzi imlingo uma ukuthi awu-understand umlingo. Lo mlingo esikhuluma ngawo akiwo lo wasema-movie o-Harry Potter lo ocabangayo. Umlingo kaNkulunkulu lo esikhuluma ngawo, umlingo wemvelo, umlingo wakho njengomuntu odaliwe emhlabeni. Kodwa usukhohliwe. Kodwa kulona iphutha lakho, abantu abakukhohlisile, abantu abakudidisile. Vula umqondo. Ubona ngisho amabhayi lawa bese udidiseka. Ama-colours lawa. Ama-colours ane-frequencies, black and white la. A resonate at a certain frequency and enza something when I look at them. Nawe uma uwabuka iyayenza le nto kuwena. So le light when interacta ne-consciousness yami inginikeza enye information and release enye data. So ngangizawethu bafowethu ulana umqondo. Kodwa ngoba sikhona nabanye abaningi abafana nami ababhizi bakhuluma ngazo lezi zinto, azizame ukuvula amehlo na uzi-research-ele because sinenhlahla enkulu ye-internet. So guys, kunanama-smartphones, kuna-AI and stuff. Please guys, ngisho thi uyinyanga usangoma njani ungabe umuntu ostakile. This is the new world and izinto zenzeka ngendlela yamanje. Wena uma ukuthi ucabanga ukuthi uzostaka endabeni yakudala, yes, asikhohliwe amasiko awu-one, sizama ukwahlanganisa with the new way of living. Yabo le nto leyo, ungagcini udeka endleleni yokuphila. Understand ngoba uthi ustakile wena kuyindlela zokwenza ey'ndala. Zama u-evolve and adapt, create your new way of doing. Yabo le nto leyo. Uma ungafuni ukwenza le nto ayekho umuntu ozoyenza. Okwanamhlanje ngiyayivala, angifuni ukukhuluma kakhulu ngane zakwethu.